Sanibonani nonke babukele emakhaya igama lami nguzuzeka Nomvalo uma izuzu intombi yase Clydesdale khona la Umzimkhulu kwaZulu Natal namhlanje ke sikhona lana ngaphandle kwasemzimkhulu Mall lapho khona sizobheka isimo after ke bekunama protest esiwaziyo bebiza ngokuthi ke i-shutdown South Africa. So namhlanje sizobheka ukuthi kunjani ngoba siyabona ukuthi i-mall ivuliwe zikhona izitolo ezithile ezisebenzayo namhlanje. So sithena size sizoqopha sibheke ukuthi ngabe kuhamba kanjani ngoba siyabona ukuthi i-country yethu iyanyakazela njengamanje ziningi izinto njenganathi sibona ukuthi futhi na Umzimkhulu nje une overflow yabantu okucacile ukuthi vele nabanye mhlambe basuka even from neighboring towns thina sizile nje ukuzoqopha isimo sikhulume futhi nabantu abaxhumene nozokuphepha zakhona la ukuthi ziqhubekele phambili ukuthi bona ngabe bathini mhlawumbe. And right now we are joined by uSisibonga, but I want her to introduce herself to me. Sawubona Sisibonga, ngazi ngajabula ukuthi ngikubone namhlanje. Yebo sanibona, igama lami ngubonga Tshazi, ngikhona la Umzimkhulu kwaBombo. Yes siyabonga kakhulu kobhayeka Nkosi yami, sizwile ukuthi laphana Inkunzi Protection ukuthi idlale iqhaza elikhulu eprotecteni itown yasemzimkhulu during this time lapho khona besibona abantu belutha bezithathele izidolo ngabe nje besinjani isimo kwenzakaleni ngempela? To be honest, isimo besingekho easy, bekungelula, but we tried by all means ukuthi sibekhona izitolo zonke lezi izitolo ezila emgaqweni kulomgwaqo sikona njengamanje njengoba ubona ukuthi most of them abazange bakwazi ukungena because sizamile kakhulu ukuthi sibavimbe bangakwazi ukungena, sabiza wonke umuntu off duty, everyone size sasongena emsebenzini. So that's why namhlanje mall ikhona abantu bekwazi ukuthenga kamakusini nazo zonke lezi izitolo ezi-around zikhona. Sizamile kakhulu ukuthi sibambisane as Inkunzi silande bonke abantu naba-off then ke yeah. Siyabonga kakhulu inhle kakhulu into eniyenzile yabona ngetown lethu la eMzimkhulu Nkosi yami mangabe ucabanga ukuthi kwathatha isikhathi esingakanani ukuthi si-achieve lezi zinto lezi esigcine sesizi-achievile. Siyabonga kakhulu. Uthini umyalezo wakho kubonye abantu like I know that you are heading a security company, so i-protection yabantu is i-priority yakho ne-company yakho. I just want you to send a message to other security companies mhlawumbe ukuthi yini kukhona isifundo kumele basithathe la kunini ukuthi mangabe uyi-security company it's not just ukuthi uprotect mhlawumbe mangabuna ama contracts kuphela, but you can just nje ngothando lokuprotect abantu still be there. Ungathini ubagqugquzela kwezinye indawo? Yeah, I think i-main aim yokuthi uvule i-security company kusuke kuprotector ne. So kwesinye isikhathi kumele ukhohlwe imali ubheke ukuthi kahle kahle ithini vision and mission yakho. Okay, so thina ikona sikuthathile sakusebenzisa kakhulu ukuthi ithini vision ne-mission yethu. Sa-protector even iy'tolo esingenawo ama-contracts azo, but sicabangela abantu ukuthi kumele kugcineni kosuku kuphilwe kuthengwe kube khona iy'tolo ezisurvivayo. So lezi ezinye ezingale safika vele sekumoshakele, but whatever okwakusele sazama ukuprotecta ngayo yonke indlela. Yena eziphi ama-challenges enibhekana nawo during this time, because I'm sure ukuthi bekungekho lula even ukuhlanganisa abantu be-off duty nokuthini mhlawumbe nihlale ubusuku bonke, it's winter time. Awaphi nje ama-challenges enibhekane nawo? Ama-challenges amakhulu nje ukuthi ekugcineni ukulala nje into esingasayazi, but ekugcineni kumele kube ukuthi yonke into ebesiyisebenzela ingashabalali ngesikhathi. So nasebusuku sizobe sikhona, abanye bengapha ngakamakusini, abanye be-protect mall, so nje sikhona, but kuyi-challenge because abantu still basafuna ukulutha, basafuna ukwenza yonke into engekho right. So nje kumele ekugcineni yonke into siqhubeke siyenze, but umthetho nawo futhi siubambe ngendlela ekuyiyona singawucompromise. Siyabonga kakhulu Sisibonga. Siyabonga kakhulu ukuthi kukhona abantu abayithandayo ngempela indawo yasemzimkhulu abazakwenza show futhi ukuthi not in our town ngempela kuyenzeka kwezinye indawo kodwa hayi la eMzimkhulu. Siyabonga kakhulu. Okay, njengamanje ke sesizohamba sithatha ababini nje abathathu lana sizwe ukuthi ngempela bangobani basuka kuphi nanokuthi mhlambe ke isimo lesi sale lockdown sibona siye saba affecta kanjani nanokuthi mhlambe i-shutdown South Africa protest egcine seyi-violent ngalona hlobo bona ibashaye kanjani ezindaweni abasuka kuzona. Uba nosisi usuka kwephi indawo? Igama ngikuphilisiwe wakwaDlamini, ngisuka endaweni yaseMalenge eMashishi. Okay, usuka eMalenge. Kusho ukuthi wakhona la around eMzimkhulu. Kungabe mhlambe i-shutdown South Africa i-protest le yenzakalile sibona kuthathwe izinto ezitolo kuvandalizwa izinto kuntshontsho kuthiwani ik-affecte kanjani wena?
Ingi-affectile kakhulu lento le eyenzekile eSouth Africa. Besingatshela ngabe kwenzeka into kanje eSouth Africa ngenxa yokuthi into esibonayo sizolamba eSouth Africa into ezokwenzeka sizuba ukwazi ukuthi sibe nokudla ngenxa yokuthi izitolo eziningi zibe nenkinga ukuthi zivandalizeke nala kuhlala khona ukudla futhi ukuthi mangabe sekuthi kufanele kudeliver ukudla kulethelana kuzoba ukuthi asizokwazi ukuthi sikuthole. Siyabonga kakhulu sosami ukuthi ukhulume nathi manje njengauza lana emall uzozama ukuthi uthole ama groceries ukuthi uthengele abantwana. Yebo sisi ngizozama ukuthi ngithole ukudla kwengane ekhaya ukuthi bakwazi ukulala bedlile ngoba ngiyasibona isimo ngendlela ekwenzeka ngayo. Sisukele ngabo 8 ekseni sisuka ulayini ubusuka kaMaxini uyongena phakathi emall sisukela ngo8 sime ngeenyawo la. Ufuna ungitshela ukuthi njengamanje sekuqeda kushaya nabo 2 oko umelana kusukela ngabo 8 ekseni? Yebo sisi kunjalo. Nkosiyami ngiyabonga kakhulu dadewethu ukuthi uzinikeze ithuba lokuthi ukhulume nami. Ngiyathemba ngathi ungakuthola lokho okufisayo la ngaphakathi. Okay sisi ngiyabonga kakhulu. Yebo. Okay sisi. Igama lami mina nguzuzeka nomvalo wena ngabe ubani? Igama lami uSinovuyo ngwakaMathangana. Owakamathangana ngabe usuka kuphi uSinovuyo? Ngisuka khona la eborder eMzimkhulu. Alright ngiyakubona ukuthi uWQ lana namhlanje and zonke lezi zinto zilandela iprotest ekade yenzekile. Ik-affecte kanjani wena le protest okanye shutdown South Africa? Sibhlungu kakhulu because yabo nje manje sime EQ angazi we've been here since morning. Sishiswa ilanga, it's very hot. Sishiswa ilanga abantu abadala bami EQ. Abantu abadala it's tiring because umuntu omdala shouldn't have to stand like this. Abantu abakhulelwe umuntu okhulelwe veleke phela uba nezinto zakhe. So kuba nzima for yena ukuthi ame this long queue which we also don't even know ukuthi sogcina singenile yini because manje sesiqala ukulahlekelwa amathemba ukuthi songena. Dadewethu kunabantu who are responsible for this, kunabantu abayimbangela ya yonke lento eseyenzekile. Sometimes mhlambe ukuhlangana kwabantu mhlambe abasha babese batshelana izinto egcina sekwenzekile ngendlela ekwenzeke ngayo. Uthini umyalezo wakho kwabanye abantu abalingana nawe mhlambe bona bayibona ukuthi kuyinto enhle lena abaze baposte baposte ngokuthi benze kahle ngokuthi bazolutha. Uthini kubona? Ngithi mina guys ni wrong. Irongo lento eniyenzile because buka manje thina sike bumzimeni obunjani. Abanye bethu asazi kwana ukuthi sizongena khona lana abantu abadala niyathanda nibona abazali benu bemeka abhlungu kanje. Umuntu omdala nakuma wakho emeka abhlungu kanjena ukulayini oyongena ukuthi ayothenga ukudla ukuthi adle ebusuku. Ayikho right leyo nto. So mina bengathanda ukusho ukuthi mele ukuthi bayayisola labantu abayenzile yonke lento leyo. Siyabonga kakhulu sithana sami engathi ungaba nosuku oluhle asikisi ukuthi kumele ukuthi uma isikhathi eside kodwa sithemba ukuthi uzakuthola lokho okufunayo. Oh yebo siyabonga nathi.